Nkosi yezulu nomhlaba, makhosi asendlunkulu, bagcotshwa nonke ngezihlalo zenu, boma bakhokheli, ngiyakhuleka esihlalweni esihle sazulu sasezulwini ehamente onke yabangcwele. Kayibongwe inkosi. Sebekhulumile kakhulu abanewethu kusukela ekuseni inkonzo iqala, bakhuluma ubuza kwethu manje. Ithi inhliziyo nengqondo yami, ithi incwadi yeBhayibheli, abusisiwe amehlo enu abone lokho abangakubonanga abaningi. Inhliziyo yami iyahlupheka ke, ithi mase ngubonile abangakubonanga abaningi, ngikubone ngase ngiyaphenduka na, noma ngikubone ngaqhubeka nokusonta na? Igama lenkosi kalibongwe. Shembe uyinkinga, Shembe kakhonzeki. Igama lenkosi malibongwe. Idinga lo ukuthi uma uzomkhonza lo Shembe uqale ufe, ufe enyaweni, uvuke emoyeni. Igama lenkosi kalibongwe. Nami ngomunye ongofakazi balezi ndaba, ngiyathokoza kakhulu uma ngibona abafowethu abamama abangamaKristu abavele enkonzweni ebesihlabelela nabo, sithi nangu ya nangu ya yoshona emafini, kodwa uma kutholakala imisebenzi yalona ushona emafini ayikazi beminingi njengeyenziwe uShembe. Igama lenkosi kalibongweke. Manje ke nangu yana umfowabo kakaleya ntombazana eyafa iyagijima uma kufika uKristu Jesu, iya kuyena ithi, hawu Nkosi Jesu, ukuba ubukhona ngabe umfowethu kafanga. Igama lenkosi kalibongweke. Uma ke seyikhulunyiwe ke le ndaba ke, usethi ke uKristu uthi hamba, hambani niyomgcoba amafutha. Ithi le ntombazana ke, ithi intombazana hayi akaguli kodwa usefile. Uthi uKristu ngithi hambani nimgcoba amafutha. Iphenye inkosi wabafowethu bafundisi ephethe amafutha ngaphandle kwephezu kwethu ephambi kwethu na? Ayibongwe inkosi. Nkosi, ngiphe izindlebe zokulizwa izwi lakho bese ngibuyela kuwe, ngoba ngakubona bengishaya abafana emlazi ezwe le ezwe lihle, bangishaya inhlamvu ezi, hayi madoda, insizwa engaphezu kwami isithutha, hayi ngayibona, hayi hayi hayi, ngoshembe madoda nginenkani. Hey, angimazi uBhombela kodwa sengimbonile. Ayibonga inkosi. Ngingakuvulela le mse, angitayeli ngoba ngihamba nje ngiyinto kaShembe. Gama lenkosi kalibongweke. UBhombela mina ngambona ngifile. Wangithatha uBhombela ey'nsizweni zingishaya zingishaya bukhoma. Khona insizwa leke emzulwini le kwaHlabisa, ithi inhlamvu mina ngangingayazi ukuthi kanti iza kumuntu isingumlilo, ngayibona mina. Yayithi uma ngishaya inhlamvu, angazi ubani wengitshelile, ngithi Shembe mqali wendlela. Ithi uma ngishaya inhlamvu yesibili, ngithi Shembe langa lamafrika. Ithi uma ngishaya inhlamvu yesithathu, ngithi Shembe nyanga izulu. Ingishaya inhlamvu yesine, ngithi Shembe thunga lamakhosazana. Hawu maNazaretha, ngasiyakholwa manje, inhliziyo zethu imavakavaka. Uma singayeki inzondo, singayeki ukubhekana kabi, sesizoyibona iy'ngilozi, ngoba imisebenzi eminingi uShembe useyenzile. Uthi uma ningayiphatha kahle emaNazaretha, sekusethi nibone iy'ngilozi ngamehlo. Nasi isishosha, nayi-wheelchair isiphethwe amadoda aseNazaretha, kodwa namhlanje na awu Shembe uNkulunkulu, awu siyahlupha isona ngiyeke. Siyabonga ukufakaza okuhle esikuphiwa befundisi benkosi, inkosi izibabusise. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu 48, 148. Sicela umshumayeli Maphumulo wasezivele asona isihlabelelo, inkosi imbusise. Thixo.